Okay. Umbuzo wami omunye olandelayo uthi ngicela usitshele ngalomsebenzi owenzayo nalabo abaku department ye-IT lana e-UJ nokuthi lokho kuxhumana kanjani nokubaluleka kwezilimi zethu singama-Afrika. I-technology ixhumana kanjani nezilimi zethu? Yebo, ezinkathini zanamhlanje i-technology ibalulekile ngoba sikwi-fourth, bayibiza yani i-fourth industrial revolution, the generation. Kumele sihambe ngezinkathi zanamhlanje, nazo izilimi nazo kumele zibe sentweni zanamhlanje ngoba intsha namhlanje isemafonini, ikoma-social media, simele sibahehe khona lapho, lapho abakhona. So kwenzekalayo ukuthi ngizosebenzisana nabasebenzisana ne-IT university ukuthi senze i-app ezokwenza ukuthi laba abangasinqalanga ebeleni ulimi bakwazi ukuphimisa amagama athile ngesizulu, bakwazi ukwabiza ngendlela ethile amagama esiZulu, bangawabizi ngesingisi, bawabize ngesiZulu. Ngezinye nje isibonelo nje uma sikhuluma nje ulimi lethu, igama lokugcina emushweni uzothola ukuthi unkamisa wesibili wokugcina siyamdonsa. Isibonelo ngithi ngesingisi I'm going to school, ngesiZulu uzothi ngiya esikolweni. Uzobona ukuthi igama lokugcina ngithe ukulidonsa ekugcineni. So le app le izosiza ukuthi abafundi bekwazi ukubiza amagama esiZulu ngesiZulu baphimise kahle. Lapho khulukazi esifuna khona sithi ongwaqabathwa ama-clicks. I-click ubize njenge-click, ungafici ukuthi uqi uzothi ukey, mhlawumbe kuthiwa iqoqo uzothi ikhokho, ukuthi ubize ngendlela okuyiyona ngesiZulu. Yebo. So ilokho esifuna ukwenza futhi angicabanga ukuthi kuzophelela ezulwini kuphela, sibhekele ezinye izilimi, mhlawumbe sibheke nesipedi esikhona vele, nezinye izilimi ezingaba khona. Futhi-ke le app ingasiza iningi labantu nje abafuna ukufunda ulimi lomdabu ngendlela okuyiyona, ngoba esikhathini esiningi zikhona izincwadi yebo ezibafundisayo kodwa abanakho ukuthi bakwazi ukubiza amagama ngendlela okuyiyona. Yebo, akhona ama-CD akhona ongawadlala uthi igama ulibize kahle, kodwa i-app imnandi ngokuthi sifuna ukuthi noma iliphi igama ozofuna ukulibheka mhlawumbe lesingisi ulise esiZulwini ukwazi ukulibiza ngesiZulu. Yebo, ngiyazi ukuthi ne-Google Translate iyakwenza ngamagama esingisi, mhlawumbe ufake igama lesingisi uzodlala ngomsindo uzuthi libizwa kanjani, kodwa uma ubheka amagama esiZulu Google ayikwazi ukutshela ukuthi kanje lesiZulu kumele ulibize kanjani. So lokho nje okuzosiza ukuthi sithole indlela ukuthi abafundi noma bebodwa nje lapha abakhona bekwazi ukusizakala. Yeah, so lokho nje esikwenzayo ukuthi sikwenze ne-IT kube ne-app ezoba njalo. Futhi nje ungaba ingqophamlando, ungaba into nje eyintsha, ungaba into nje esizobe nje imangaza abaningi ukuthi abantu ngempela ikhona into eyithi mayibe nje. Futhi nalokho nje kuyaxhumana nezinye izindlela esingasebenzisa ngayo i-technology, njengokuthi iningi labantu bethu abangathi abakuthandisisi ukufunda izincwadi. So ngicabanga ukuthi sokumele ukuthi manje sibe nezincwadi kuthiwa izincwadi kuthiwa i-audio ngesingisi, incwadi ukwazi ukuyilalela ihlale kube msindo, kube ngqoqo nje incwadi nje ixoxwe nje ilalela. Mhlawumbe uyashayela imoto lapho usuhamba nje uhambe lakho olude nje 4 hours 5 hours in distance, ulalele nje indaba ethile nje ngolimi lwakho olukhulumayo. So ilala lapho kumele sibe khona nasenkundleni zokuxhumana, Facebook, Twitter. Ngalokho kukhona umnumzane okumele ngimbonge osethathe igxathu lokuthi afake amagama amasha ezolimi usuku nosuku. Kuthiwa iphepha lakhe ngu-Melusis Everyday Zulu. Into ezayo ukuthi usuku nosuku ufake igama lesiZulu lapho achaze ngesingisi, bese uyakwazi ukudlala lelo gama ukuze ukwazi ukulibiza kahle. Into ezayo ukuthi uzama ukudonsa abanye abantu ukuthi bafunde kabanzi ngezilimi abangajwayelanga ukuzikhuluma.
kusho ukuthi ke ziningi izindlela kumele sisebenzise eze-technology ukuthi sithuthukise ulimi lethu, even ngisho nama-e-book namhlanje ayikho ufuna ukuphatha izincwadi eziyinqwaba esikhwameni ekubeni ekwazi ukuthi zibe khona nje kwi-tablet kwi-iPad yakho nje incwadi uyifunde nje ekhompyutheni nje electronically. Ilapho okumele siye khona ke singasalele emuva emuva ukuze intsha yamanje ibone ukuthi izilimi zomdabu zisesitayelini. Exactly. Zisey'ntweni yabona Okay, no, siyayibonga impendulo yakho kakhulu. Umbuzo esinawo okugcina, ne? Izolo masikhuluma ekhaya bebangekho kodwa thina sasikhuluma sihlala sikhuluma ngalezi zilimi zethu. Ukhulume enye into yangicabangisa yazi. Besikhuluma ngalendlela yokubhala, ne? Ngesilungu bathi orthography. NgesiTswana ngizothi ikwalonepo, igama le orthography ngesitswana ikwalonepo. Kodwa ke mase sikhuluma ngalendlela yokubhala, ne? Buveza ukuthi kubhalwa ngendlela ezihlukile njani. Ngicela nje usifake lapho kabanzi. Okay. Yebo bheka indlela ulimi olubhalwa ngayo thina nje sinokuthi sithola abafundi kungebona amaZulu amasidala ngibele mhlawumbe ukhulu iZulu nje esikhuluma kodwa ekhaya mhlawumbe umSuthu noma ukhuluma olunye ulimi uthola ukuthi indlela ababhala ngayo ulimi lolo alifana nokwesiZulu. Manje uthola ukuthi kuba nomthelela indlela abazobhala ngayo isiZulu masubafundisa. Umuntu mhlawumbe abhale isiZulu ngendlela esisuthu lapho uthola ukuthi abesuthu bona uma bebhala umusho wabo amagama abo ayahlukaniswa. Thina amaZulu amagama esihlanganisa. Isibonelo nje mangithi ngesingisi I am writing. NgeSotho uzothi ki ngola amagama lawo ayahlukanisa. NgesiZulu sithi ngiyabhala igama elilodwa. Yabona? So abanye abafundi banazo izinkinga lapho uthola ukuthi umfundi uzothi ebhala athi ngiyabhala. Okay, ingathi wenza isitswana. Ubunye ngathi umthetho indlela ukuthi ulimi olubhale ngayo ngathi abanye abayazi, abanye besagxile kwimithetho yakudala. Isibonelo mangeze isibonelo ngokuthi ngithi mhlambe ngifuna lo muntu. Yebo. Ngithi ngifuna lo muntu ulo lapho ngizulu sithi isebizwana sokukhomba. Yebo. Sokukhomba ukuthi ufuna lo muntu. Imithetho namhlanje ithi kumele sikuhlukanise ulo nomuntu kungahlanganisi. Kumele kuhlukanise ngifuna lo muntu. Kodwa uma usebenzisa ubumnini sithi ngisi possessive. Isibonelo ngathi imali yami. Yebo. Imali yami uya. Yebo. No kumele kube kuyahlanganisa ukuhlukanisa. So abanye banakho ukudideka ukuthi uhlanganise negama nebizo nemisabizwana ikuphi lapho okuhlukaniswa khona. So sinakho lokho kunye ukuthi uma uqala umusho ezulu umusho wakho kumele uqale ngohlamvu olukhulu njalo. Noma kuthiwa igama lomuntu yebo kudala mhlawumbe umusho uqala ngoThemba isibonelo. Uzothi uThemba ube omncane uthi abekhulu. Ngiyakuthola. Balele namhlanje kumele unaye abe mkhulu kuba umkhulu ngoba uqala umusho. Ngiyakuzwa. Yebo, so abanye lapho basenakho ukudideka ukuthi indlela kumele kahle ilandele. Kodwa siyazama njengama-lecturer ukuthi sibafundise indlela okuyiyona kumele kube bayilandele indlela esibhala ngayo mhla namalanga. Kodwa lokho futhi imithetho eshintsha njalo yolimi ngoba ulimi imithetho yolimi iza emva kokuthi sizwe ukuthi abantu bakhuluma kanjani. Yebo. Bese imithetho iyalandela. Mhlawumbe esikhathini esizayo bazokhuluma ngendlela ehlukile kuze nemithetho emisha. Ngicela ukuveza into encane still kulento le esikhuluma ngayo emithetho. Uvezile ngesitswana ukuthi bayahlukanisa kaningi ne ke batla go tsamaya. Then ngesiZulu bazobhala abahlukanisi ngifuna ukuhamba ibhalwa kanjalo. Ukhona ubaba la uJacob Nhlapho African scholar naye wayethi sihlanganise futhi izilimi zethu kusho ukuthi isiXhosa isiZulu izilimi zesiNguni zibhalwe ngendlela enye ukuthi mhlambe mangithi chaza sikhuluma ngokufana kodwa masiyibhala uthola ukuthi umunye ubhala uchaza ngo CH omunye angafaka uH yabo. So ngakulokho
ngiyisithunywa kancane nje mina ngithunywe ubaba uKhwesi Khwaphra nje ngale incwadi lezi zombhalo iorthography entsha leyo yesiNguni egreen then le hlaza yebo then le red yesiTswana and then isicelo sami nje sincane ukuthi wena uintroduce nje lama orthography lana euniversity nje ikho kuphela engathanda yabo hayi into engayenza ungafuna ukuthi ngiwathole la makhophi lawo ukuze ngiwanikeze abanye engisebenza nabo ukuze ngizwe ukuthi ithini imibono yabo yebo yona lencwadi lena ubuke ngiboleka izolo ngiyifundile futhi ngiyavumelana nalokho okuvezwe la ngoba ilimi zesiNguni vele ziyafana ziyahambelana kokunye vele kube into eyodwa yebo so yebo le mthetho ngokuya ngami mina ngiyavumelana naye ubuningi bakhona ngicabanga ukuthi kuzofuna ukuthi nginikeze abanye engisebenza nabo okay isizwe ukuthi ithini imibono yabo uma bevuma mhlawumbe kungaba khona olunye ucwaningo olungaba khona usibhale kabanzi ngayo lemithetho le yebo ngoba mhlawumbe lokho kungadala ukuthi sigcine sesithole ukuthi mhlawumbe asisasho ukuthi isiZulu yebo uyibambile manje yebo ngoba ubheke lapho isingisi esikhona namhlanje isingisi sinomthelela ezilimeni ezinye kakhulukazi isiLatin nesiFrench nama so ukuthi isingisi nje sithi ukuboleka nje yebo injalo ngakho nje sisikhulu namhlanje isingisi injalo amagama amaningi amagama lawo sobolekile injalo nje sinje nje singahlanganisa nje kube nje ngaphansi kweNguni ngoba singabani ngumXhosa ngikwazi ukuboleka igama lesiZulu or seNdebele yabona futhi siyakwazi ukuzwana yebo awukhona umehluko asikho kude ngiyizwa ngoba kuyasho ukuthi ulimi lethu ngempela into eyodwa singabantu bani sasuke nje sahlukanisa nje amadlelo ahlaza ukuthi ngizwa lena enyakatho mina ngizwa izimo lokho nje wadala ukuthi kube nezilimi esithwala namhlanje iqiniso yile usuku nje into eyodwa nalokho nje kuzodala ukuthi kungazi nokuthi seXhosa noma sile nje umhlaba uthi exactly gore yabona sibe nje sibe yimbumba nje sibe ndawonye okay siyabonga lapho emakhaya siyathemba ukuthi kuzwakele siyathemba ukuthi nizwile futhi niyavumelana nathi ngoba silana siyasebenza sixoxe nje ngezilimi zethu ngoba asina into yokwenza siyaxoxa ngoba siyazi ukuthi ibaluleke kakhulu and manje ngiyathemba ukuthi silapha emakhaya simzwile uThemba and ngiyathemba ukuthi singabafundi sizoba neinterest rena le khatlego ya go ithuta dipuo tsa sethu ko university ko thutelong e kgolo sibe neinterest yokufunda